Yabona ukuthi uyakhuleka umuntu okhulekayo noma uyaphahla umuntu okholelwa ekuphahleni uyanxosa izindlondlo zakho ishingishane zomoya ukuba zikhanyisa izinto zakho uzama ngayo yonke indlela. Nami ke esayidini lami ngiyaye ngithi izindlondlo engihamba nazo i-higher power engihamba nayo ishingishane zomoya ezingithwele ezinginikeza impilo nezingiguidayo ukuze kube yimanje. Ngiyaye ngisho ngithi azingakushiyi ngaphandle uma ngabe kuwukuthi wena ukholeliwe kimi ezintweni engizikhulumayo waphinda futhi wayo renderisha i-service wa-exploiter i-service engithi ngizama ngayo nami ukusiza abantu ukuthi bathathe ama-aligned decisions. Ngiyaye ngithi-ke bonke-ke abantu abahambile bayokwenza i-human design chart reading ku-akashianmedia.co.za iy'ndlondlo zami azixhumane ney'ndlondlo zabo ukuthi ziba-guide. Ngalesi sikhathi ubingelelo changes akasho ukuthi kungenzeka noma yini noma inini noma ikanjani kunoma ubani ngoba impilo ayisiyona into ocabanga ukuthi iyona. Possibilities are infinite in the universe. Your own consciousness is your own limitation. Kukude lapho esisuka khona futhi kukude lapho esiya khona. Beka phansi umoya ungatatazeli uyabona. Yabona kwa spiritual phela kuyaxhunyanwa njengoba kuxhunyana nala phansi yabo siyakwazi ukuxhumana la phansi nasemoyeni kuyakwazi ukuthi kuxhumaneke. Izindlondlo zami ziyakwazi ukuxhumana nezindlondlo zakho nezindlondlo zakho ziyakwazi ukuxhumana nezami. Kuyaxhunyana emoyeni ukuze sikwazi ukusizana nala phansi yabo. So uma mina owami umsebenzi ukwenza ukuthembeka kimi nginqobe izinto emele ngiyinqobe on behalf of abantu abathi bona bafuna ukuthatha ama-aligned decisions. Let me make an example nje. Uma ngabe kuwukuthi one uyakholelwa kulento ekuthiwa i-higher power ukuthi kunento ekuthiwa i-higher power ohamba nayo. Uma ukuthi uyakholelwa kuyona into yokuqala ezokwenzeka uzongatatazeli yabo. Uzoba ne-faith futhi ukuthi uya-guided and guarded njengoba kube ukuthi uyaphila kuze kube yimanje yabo. Uzoba nakho lokho ukuthi vele njengoba kuwukuthi ngiyaphila kuze kube yimanje vele kusho ukuthi khona into vele engigadile vele. Why ke do I think ukuthi lento engigadile izongilahla anytime soon yabo. Wena ke ungenza injustice lapho ukuthi ungayithembi leyo nto and then ke bese kuba i-domino effect ke yezinto eziterrible mhlambe ebezingekho isidingo sokuthi zenzeke ngenxa ukuthini wena usudoubt into ohamba nayo yabo. So lo higher power ke leyo ke mawuyithemba ukuthi khona ama decisions cause human design mina ngathatheka kuyona ngenxa ukuthi ingenza ukuthi ngingaqageli ngoba ngeke ngize ngazi ukuthi yini emele ngiyenze nini yabo. So kumele ngenze njani ngoba I will never know ukuthi should I take this or should I take that, should I stay calm or should I act. Angangafuni ukuqagela so ngayithola kodwa konke lokho nakho kuxhumene nakho ukuthi kumele ngiguidwe i-higher power. I-higher power ya communicator nabantu ngeindlela eziningi. So uma ngabe kuwukuthi wena uyenza i-human design mele ukwazi ukuthi umuke wayenza i-human design chart reading mina ngihlezi kuyi-part of my ngqinamba noma is part of my challenge and part of my responsibility to make sure ukuthi ngicele yami higher power ukuthi ayixhumane nabantu abakwazile ukuthi bakhathalele impilo zabo ukuthi bayenze lo chart reading ukuze bekwazi ukufulfill i-cosmic purpose yabo. Ayixhumaneke lezi indlondlo lezi zixhumane nezindlondlo zabo ukuze zikwazi ukuthi ziguide bona zingakhathali ukugayila bona. Kodwa nalo ugayidwayo ke okuwena kubalulekile naye ukuthi
on the other end yena athembe ipower yakhe ukuthi ikhona, yabo. Hayi ukuthi yabo mfethu hayi ukuthi umuntu oyinyanga yakho noma umuntu oyiguide spiritual guide sakho noma umuntu oyini yakho, hayi ukuthi yena khona into ayenzayo nama powers ngayo over you. Yena umsebenzi wakhe kumele asebenzisane nento ekuwena ongayibiza wena ukuthi higher power. Ngisebenzisa igama le higher power ngoba angifuni ni stigmatize lenkulumo, angifuni ukuthi nize ni categorize ukuthi uthi idlozi kushuthi unje uthi umoya ongcwele kushuthi unje uthi ingilosi. Angifuni ngithi higher power because I don't want us to have a language barrier to the point ukuthi size silahlekelwe meaning yalento engiyikhulumayo. So spiritual father sakho, umfundisi wakho noma yini noma inyanga yakho noma yini, yona ayinayo ipower over you. Into ene power over you i higher power. Yena kumele ukuthi acele kweyakhe i higher power ukuthi ayixhumane neyakho i higher power ukuthi ikwazi ukusiza wena, yabo. Ngoba i higher power yakho ekuwena enamandla over you, yabo. Wena akwenza umsebenzi ubalula uma ngabe uyithemba ukuthi ikhona. Ngitho yizwa lonto leyo, wenza umsebenzi ukuthi ubelula for yona uma uyithemba ukuthi ikhona. Lento ifana nengane uma ngabe ukuthi iyakulalela, sekusuke kwangena icall lana ngisathi ngiyachaza. So akekho one authority over you except le higher power engikhuluma ngayo. So umuntu oyi spiritual father no spiritual guide nothi usiza wena, yabo, naye kunezinto emele ukuthi ayinqobe eziyingqinamba zakhe kumele ukuthi azenze yena self, yes, ukuthi akwazi ukuxhumana neyakhe ke qala. Akekho umuntu ongakwazi ukukulwela kahle yena engaxhumene neyakhe ipower ngokwakhe. Akekho umuntu ongakwazi ukukulwela, yabo, ngoba naye upowerless ngokwakhe without ipower yena ahamba nayo. Uma engaxhumene nayo ipower yakhe ngiyakwazi ukulwela wena. So kumele ukuthi yena axhumane ne higher power yakhe first. Shuthi ukuze axhumane ne higher power yakhe kumele enze izinto ekumele ukuthi azenze eziyini ezi responsibility yakhe ne contract yakhe between yena ne power yakhe, ukuze yena ne power yakhe mabe sebehlangene kanjalo bekwazi ukuthi balwele wena noma bakwazi ukuthi baxhumene neyakho ini i higher power. Ngoba ngale kwalokho isignal ayikho, yabo. Emoyeni kuyaxhunywana njengoba sikwazi ukuxhumana la phansi. Phela ukuthi kumele wazi ukuthi which dial emele uthi uyishayele. Angithi uyazi ukuthi kumele ukuze ukwazi ukuxhumana nayiphi number. Uma ufuna ukufonela mina uyazi ukuthi kumele ushaye iphi number izongena kumina lo cingo. Uma ufuna ufone kumele wazi ukuthi which dial to dial. Other than that there is no connection, yabo. Isignal iyahlihliza nje straight, on and off, on and off, on and off, on and off. So in a nutshell ubumkhulekela ke uspiritual leader, guide, teacher wakho. Ubumkhulekela noma ubumphahlela noma ubumbeka naye, ngoba uma yena ehlulwa ezakhe izinto zimenqoba zimehlula kusho ukuthile ngawe lokho, yabo. Kusho ukuthile ngawe ngoba yena umehluleka yena uzokwazi kanjani ukukusiza ngoba akazokwazi ukukusiza. That is why kubalekile ukuthi ungajabuli uma umbona naye ewa, ngoba kusho nawe ukuwa kwakho ngokwakho uma kuukuthi spiritual father and guide wakho, ngoba wena uthunye ipower yakho kuye, iyona ekhomse. Yabo nje ubungibonile nje mina la uthunye wena i higher power yakho ukuthi ubona mina. Okunye uzuzile kimi ekukhulunyweni yimi bekuyi higher power yakho ebikade ikhombise mina. So namanje ke uma ngabe ukuthi uke wayenza human design chart reading, ngiyaphinda ngiyasho futhi I want rest. Ngizoyitsenda ipower nendlodlo zami ukuthi please, this is not about money, this is not about service and just being busy. It's about helping people to take aligned decision. Please help us to do so. That is our prayer.